Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Nasi isibalo sethu. Umgijimi nomunye ohambayo basukile ngo-9 ekseni baqonde endaweni efanayo. Lo kade gijima ube no-1 mile per hour. Ehamba kancane ngamuvana nalo kade ehamba ngenyawo nje phela ehamba kancane noma eshesha. Imahora amabili adlulile umgijimi lona kade setholakala 3 miles phambili kwalo kade ehamba nje yena ngezinyawo ezihambela kancane. Thola ukuthi umgijimi lo ubehamba ngasiphi isivinini. Ngizamile ukudwebela kade ngikufundela okubalekile esokudinga kulesibalo. Asithembe njengokuthi kade sisenze ibonelo eziningi njengalezi uzokwazi ukuthi usebenze usheshe kunami. Ukuze kungabi sengathi ngiyakutshela nje imiphumela usebenza kanye nami. uSJ lona ngizomthatha njengokuthi uJ wethu ujoga ulo kade gijima. Ngithe 2SW-1 ngoba ngitheni u2 owa twice uS waslower kancane kunalo kade ehamba uW wethu lo kade ezihambela nje engajaheli lutho. Naku kuthiwa emahoreni amabili kutholakala ukuthi umgijimi bese phambili kakhulu nalo kade ehamba ngenyawo. Yathemba yakhumbula kade ngizama ukuthi ngixwayise ngako kulezi ezinye izibalo ukuthi kubalekile ukuthi uma unezibalo njengalezi ufundisise ingalekwane yakho ukuze ubone ukuthi mingaki imininingwane ongayithatha ezokusiza ekutheni isibalo sakho sibhale noma usizwe kangconywana. Yakhumbula D is equal to R times T. Distance equal to rate times time. Jwayele ukusebenzisa into enjengale noma sibala izinto ezihlangene nezikhathi nezivinini. Kubula uDJ wethu umele indlela ehanjwa ulomgijimi wethu uW wethu umele indlela ehanjwa ulo kade ehamba ngenyawo. Uma sikanjena ke simisa kanjani? Siyahlanganisa esikutholile. Angithembe nje mangikubhalela la kuyawenza umqondo nawe uzithola usukwazi ukwenza kangconywana lezi zibalo. Akusi u25 la u2S lo 2S ungadideki u2 wama seconds 2 emzuzwana. Ngoba nakusesithimeze ngoma yenazi sekungaba uplus wa1. Siyahlanganisa ke manje. Minus SJ no 2SJ uzosipha ba uzosipha uSJ. Minus 25 no yasusana. So u1 no 3 uzosipha u4. Na umbuzo wethu thola ukuthi izivinini besihamba umgijimi wethu. Njengoba ngikudwebele lapha ya. Nangu SJ wethu ubehamba ngaphambili kwaloko kade ehamba kahle nje ngenyawo. Ngakho sesizofaka u4 kuyo yonke indawo la khona uSJ wethu ngoba sesiyazi ukuthi uSJ u4 basusana u5 divided by 2 uzosipha ba 2.5. Na umphumela wethu u4 siyasekela.